Sanibonani babukeli. Siyanibingelela somkhanya kude TV. Nibingelela ukukhulana kwaMthetho endaweni yaseSikhawini. Babukeli, saka sayikhuluma lento phambelini ngoba ngila angizili ukuzokhuluma izitori engezona noma ngithi ngize ngiqinisekise ukuthi akusona noma yiso. Kodwa sike saveza phambelini ukuthi ngoba sila uma lapha ekhaya unento ofisa ukuyishare nathi ungayiletha la kuthina noma wena uze la kithi uzokhuluma nathi sikubeke la kwicamera ukhulume nabantu uwakhe isizwe. So ke abanye ke babantu bababukeli bayisendile ke izitori zabo kimi nginazo ezinye zazo ayinothi ezinye zazo engikhuluma la izitori engithatha kubona ngenxa yokuthi shuthi bona bayasaba ukuthi bebela kwicamera bafisa ukuthi ke mina ngizikhulume ngishare nani ezababukeli bomkhanya kude ezabantu abase South Africa. So ke nami ngithi ake ngikucizelele kuloko ukuthi ezinye zezitori esikhulumayo sithatha kini ningababukeli bethu ukuthi siqhubeke sisakhe isizwe. So namanje sisacela ukuthi uma une story woza la kithi la kune number ela screening. Inumber leyo inumber ongayisebenzisa for ukuthi uxhumane nathi somkhanya kude TV ma une story ofisa ukushare. Kule number ke ngoba ikhona asifoni. Ngicabanga ukuthi ayikho indlela yokuxoxa ukuthi ngingafayile ngixoxe nawe ngithi sawubona unjani ngiyaphila yonke lonto. Wena nje mawufika nje ku WhatsApp thatha le number ela screenini uyifaka efonini yakho usenda nje story sakho straight sonke njengoba siphelele sinjalo. It's i-voice note noma uyastype wamukelekile ngalo ndlela okwenza kanjalo. Thina sizobe sesikuthathela istory sakho sizohlala kanjena ngibe sengisixoxa istory sakho kungabi nankinga futhi. Noma wena woza kithi usho ukuthi cha nami ngiyafisa ukuya lapha kwicamera ngifisa ukuyokwakhe nami isizwe ngifake uvo lami lapha nalapha ngilungise lapha nalapha. Lokho kungaba intokozo siyakwamukela thina kumkhanya kude akusikhethe bala la muntu. Namhlanje kune story olodabanyana la engike ngalithola lo udaba kodwa ngithema sengilithola ngiyalibona likhona senkundleni zokuxhumana noma ngingazi uselihambe kangakanani. Istory simi kanjena babukeli kunensizwa lapha esiyasencanyana mangakuphosisi mhlawumbe la ko 24 years ko 23 years ngokuhlala ihlala kulezi indawo zangapha kwaDukuza. Le ndoda le shuthi nje iyindoda enesikhathi sonke engakabi ngishuthi ngathini ayifundi ayisebenzi nazeke ngoba phela eSouth Africa babukeli asizikhetheli umsebenzi asisho lo nawo noma uma ufuna mhlanje ukuyenze umsebenzi singathola uhlale emakhaya. So uyakushiwa kusho kodwa ngalokho ukuthi impilo yakhe isiphelile ngoba izinsuku ayifani zizoqhubeka. So lensizwa ke indoda enesikhathi shuthi nje abangani kuyenzeka ngoba nazo abantu abasha banaso lesi sikhathi sokuthi ngoba kuyi weekend namhlanje ake ngisike sihambe siye endaweni mhlawumbe yokoma ke siyocima ukoma endaweni pheceleza ama taverns ngaba ama club depend ukuthi iphi indawo ngaleso sikhathi ebaholela ukuthi beye kuyona. Okay, le ndoda ke ithi tema ihlalele yabe sithola ucingo kwabanye babangani babo abasebenzayo ngekhathi zantambama nje sangabo 3 kuwazi sekungolesihlanu vele bayashesha ukuphuma nalabo emsebenzini bayibiza lensizwa base behamba naye baye endaweni yokuyoyijabulisa yokucima ukoma. Baphuzile ke la sukela ngayazo lezi ikhathi zangabo 4 baphuza. So niyazi ukuthi ama taverns amanye aseduze nasemakhaya noma aseduze nasemalokishini ayashesha ukuvala uthola ukuthi avalwa ngo10. So bathe mabehlezi la bephuza kumnandi kube sekufika isikhathi sokuthi kule tavern kuvalwe okusho ukuthi seku10 isikhathi. So ngokuthi ke ngoba bona bayaphuza basakuthokozela ukuthi bephuze futhi basafuna ukuphuza inhloso yabo kahle babefuna ukuphuza kuze kuse kwazise phela ngithi abasebenzi ngakusasa isabatha bagcine ngolesihlanu. So vele ke insizwa bazongifakazela insizwa emakhaya ukuthi
ungasebenzi kwi-weekend uyindoda ethintayo uyakuthi ake ngiyogqilaza umzimba noma ake ngiyopholisa umzimba mhlawumbe ngobhiya obandayo noma ngabe ugolokho ngabe yini kodwa thina suke sithi umzimba ngathini siyawuphumuza kanti suke siwulimaza kodwa ke ilanguage yethu thina as abantu besilisa ukuthi achake ngiyopholisa umzimba ngobhiya kade ngishiswa ilanga emsebenzini ngijuluka nangempela lezi zinto izinhlosazo bekukuphuza kuze kuse hayi ke shuthi bathe mabesahlezi la sekuvaliwe babona manje ayikho indawo manje la shuthi elokishini la ngakubo laba behlezi khona ayikho enye indawo bangayithola manje evuliwe sengaphoqelela ukuthi kufanele besondele endaweni esedrobheni engaqhelile nala abahlala khona hayi okubi ngalazi insizwa ngoba ihlangene laziphuza akekho noyedwa nemoto kodwa kulabo abasebenzayo kube khona oyedwa onenamba yomuntu omngani wakhe onemoto ongekho kude kakhulu shuthi bona baselokishini baseduze futhi nedolopho ngenxa ukuthi kusebusuku akuyona indawo ongahamba ngenyawo kwazise nezwe phela ke asaphephile so ke ibele lensizwa le emdibimunye nalabo abasebenzayo yabe ifonela lensizwa nemoto ukuthi indoda siyacela lana uzosilanda sifuna ukuyophuza lapha edrobheni ngoba inhloso yethu sifuna ukuphuza kuze ama-club ke babukele zomfakazela avula 24 hours ngangempela ke bahambile ke nale ndoda yafika udriver bangena emotini nempala whoop babheka phansi ke edrobheni akuyona i-distance kuyahambeka ningizwe kahle ingoba kusebusuku so ke ebusuku kwenzeka noma yini enhle nembi hayi nangempela behamba bafika ke endaweni yokuphuza ekhona lapha kwaDukuza babengena khona bafika eclubini hayi ke njengoba nazi ke eclubini ke wonke umuntu usuke egada into yakhe noma usuke ebuke isibuko sakhe mangisho njalo ngichaza ukuthini na ngichaza ukuthi uma ngiseclubini ngisuke ngizazi ukuthi ngizeleni ngisuke ngihlezi nabantu engifike nabo kufanele ngibheke bona kufanele ngiphuze lento engizele emveni kwalokho ke sihlukane kanjalo siye emakhaya hayi ke ngempela nebala mabengena la ngaphakathi nalapha wonke umuntu lapha ngaphakathi uyinakela into yakhe lensizwa ekuyiyona yona umnini wendaba bese ivele ithi kimi ithi kulena enye insizwa iyabuya isaya endlini encane ibisiphuma endlini encane yafika iyachapha ithi mayisuka nje endlini encane ithi mayifika ithi mayithi yahlala la kuvele kuqhamuka usisi omuhle usisi lo gqokele nje into yakhe uyazi ke osisi bethu mabese endaweni zobumnandi beka begqoke ngalendlela yokuthi kufanele thina masibuka sibuke ngempela kukhombisa ukuthi cha hayi siyalangazelela nathi ukuxoxa naye yabo hayi nangabe lo sisi efika mayifika la vele efika egone la kuyena emshaya ngokhisi uthi lo mfo ngisathuswe yilokho hayibo nakho ngithuse nangosisi lapha engishaya ngokhisi bo uthi lo sezimpela ayengishaya ngokhisi omude impela ngalendlela yokuthi kwamina ngigcine sengiyibona ukuthi cha hayi lo muntu phela nami ngumuntu wesilisa imizwi khona uthi uthe mayisesuka lo muntu wesifazana wabe sethi ngicela ungithengele isavana e2 uthi lo mjida ngasukuma nangempela ngaya lapha kwi-counter mangifika lapha kwi-counter ngafika ngawuthenga ngayithenga isavana e2 ngabuya nayo ngayibeka lapha etafuleni uthi hayi la majida lawa ahamba naye ke asebenza anemali kwazi thena akanamali ningakukhohlwa lokho akanamali akasebenzi noma enayo emadlana imali engicabanga ukuthi sekuyimali ekufanele ukuthi eyinake ngayo njengani nje ukuthenga ama cosmetics mhlawumbe laledlile noma naye efaka ekhaya into encane hayi nangempela indoda bathi la madoda akayihamba nawo askisi mayifika la madoda afike ethenge shuthi athenga ugoloko okwakuyibhodlela elalibiza athenga nobhiya kwakubhiya impela nje wawuseqephelo eliphezulu baphuza ke phela baphuza uthi kwakumnandi impela nosisi lo wayela waye impela lokho ejayivile eduze kwayo lensizwe ejayiva ngapha ubona futhi ukuthi ukube nshuthi la kuyindawo engenabo abantu abaningi ngabe ikhona indlela okwenzeka ngayo ekhombisa ukuthi laba bantu bangabantu ekufanele bethandana noma bayathandana uthi la manje yonke into mayisiyenza lentombazana isimbiza ngobaby isikhipha ngisho ijacket leyigqokile isiyinikeza lensizwa iyayithatha ijacket iyayigcina njengoba nazi singabantu besilisa ibe lensizwa isixoxela la majita ukuthi ayi yazi phela la sengiyabona ukuthi ngathi idubukele engathi kukhona manje okungase kungihambele kahle okusho ukuthi kungenzeka ngabe usethole intombi la endaweni yokuphuza akangase ehambe nayo
ngoba nomuntu wesifazane ukhombisa ukukhululeka yonke into futhi right, akekho odonsa omunye ngenkani. Usisi uyizele yena wayibonela umuntu akamthandile kubo bonke lezi insizwa ezihlezi la, noma kubo bonke labantu abala ngaphakathi eclubini. Kodwa lensizwa nje uvele wayikhetha phakathi kweinsizwa ziningi, wabona lo sisi lensizwa ayiyona right. Ayisho ukuthi lezi insizwa akahamba nazo ke lo mfo bese zithi hayi ndoda ayithatha vele intombi, yabo. Ayike nangempela hayi le ntombi njengoba lokhu kudanswa la ubaby njalo, ubaby njalo, ubaby kumnandi nje, kunalabo kiss nje laba bamnandi, okusho abantu abathi nomuntu wayibuka lapha eclubini wayibona abantu abathandanayo. Ubese ethi lo mfo ke ayi esebiza ke lo muntu wesifazane ethi baby asihambe manje siye endlini siyolala. Umuntu wesifazane ningizwe kahle akanqabanga, ube umuntu nje ovumele phezulu, hayi kulungile baby asambe. Angithi manje ngoba sekubaby sebeyathandana ke ngamanye amazwi. Hayi ke nangempela ke ayisho ukuthi lo mfolo ngenxa yokuthi imoto bafike ngayo la akuyona yabo, futhi imoto eyomuntu abamcelile ukuthi ebalethe kule ndawo yokuphuza, naye lo muntu obedrivele imoto usale sehlala la sekuphuza ngoba naye umuntu vele ofika kulezi kafaro. Hayi ke wabe selo mfo esethi ish inkinga manje transport ngenxa ukuthi imoto mani ba 5 imoto ni ba 5, so ke ispace incane, so kwaphoqelela ukuthi lensizwa ihambe iyocela kulo drive ukuthi bafethu acela ingikhapha ningibeke endlini bese nina seningaqhubeka ke nokuphuzo lweni until kuze kushaya isikhathi elifuna ukushaya. Mina ngeke kusasa ngoba hayi sengithola umuntu esekufanele ngiyomnaka endlini. Hayi amadoda ngokuthi phela insizwa mayihlangene ayikho ebhekele enye phansi, ibe nangempela endoda sisukumela phezulu yasibafaka phakathi emotini yabe sihamba nabo yafika yayobashiya endlini. Le nsizwa yayidrive imoto futhi iyabondla abantu, hayi bahappy labantu bathanda. Akukho kwakukhombisa ukuthi intombazana mhlambe kungenzeka ukuthola ukuthi ayiboni into eyenzayo noma ibanjwe ngenkani. Wayebona ukuthi intombazana yonke into yayijabulela imoya futhi iphezulu, ubona labo bantu bafisa ngabe sebesekamerweni kukhona into abayenzayo, baye wabashiya nebala bangena. Le nsizwa ke ithi uma singena endlini sivula bangena sebengabantu asebeqabulana, omunye khona wayesegumulile ngenhla sekukhombisa ukuthi makwavaleka nje umnyango embhedeni vele ziyaphushana, iyenziwa lento efanele yenziwe. Ayike babukeli ugcine lo mfo ngampela sebephushelana ke nentombazana bavala umnyango awubanga usakhiwa futhi nomnyango kube sewusuphushwa nje nokhiye lokuvula wabusulengela ngaphandle, babe sebephushana embhedeni ke. Ayike bayenza ke inkonzo yasekamerweni, bayenza futhi hayi ngokuthi omunye wayekhombisa ukuthi lento akayenza akayibona, wayenza bayenzisise ukuthi ongangokuthi so unsizwa lena nje ukuthi bese isho ukuthi yena ayosisi lo be-Springboks angempela nasembhedeni, okusho ukuthi lento be-enjoya, bekumnandi yonke into bebeyenza. Hayi kusho ukuthi ke bagcine beyenza ke hayi kwabe sekulalwa ngophela kwazise kunotshwala emzimbeni, kusebusuku kufanele kuyasho kufanele besebelele kodwa balele, nalento bebeyenza ke ibese kuyinto sibacoba, kusho ukuthi ke balala ke. Hayi kusho ukuthi le ndoda ithi ke hayi salala nangempela, uthi wathi mayilele ekseni uzwela kude, hayi ukukhala lokuthi yi ukhiphizo, kodwa yabo umuntu mayekhala ecashile yabo umbona umuntu uyakhala shuthi nje kuphuma inyembezi kuphela uzwa ubuhlungu ngaphakathi shuthi ukuvalele. Uthi lo mfo mangivuka mangithi ngiyambuka yilo muntu wami ubhebe wami phela lokhalayo, sayethi umjita awubhebe indaba ukhale kwenze njani yabo. Bese ithi intombazana hayi ubhebe wakho kanjani wena ungidlengulile. Ethi nomfethu lona awu ngikudlengule kanjani bhebe ngoba phela manje yonke into beku right nje silapha sivumelene. Ethi hayi wena usise phendule ubhuti lo, ethi wena uthatha advantage ukuthi mina bengiphuzile ngidakiwe wakusebenzisa lokho wazongibeka lana wangilala, ngamanye amazwi ungidlengulile. Uthi le ndoda mfethu kuvele kuphele konke bekusozwaneni. Uthi ngivele umhlaba lo uthi wawumkhulu, uthi umhlaba nje lo mkhulu ngayo kodwa wayibona ese toilet umhlaba ukuthi ungange toilet. Uthi ngathi hawu ngidlengule kanjani ngoba yonke into sivumelene. Uthi athi ngani hayi into engizoyenza nje ngiyahamba ngiyokubopha.
bophela ukuthi wena ungiraphile. Uthi lo mfo hayi ngivele ngisangane ekhaya uthi lo mfo eyicele intombazane eyincenga ukuthi ngiyakucela sisi wami ukuthi ungayenzi le nto le, ngicela ukuthi ongcono sikhulume ngenye indlela, imali ongcono ukuthi nje lento leni iyadlula ke nami ke ngiyaxolisa ukuthi ke ngilale nawe ngokuthi wena ubona ukuthi mina ngithatha advantage. Yathi ke le ntombazana kungcono ukuthi umjida ekhiphe 3000 rand same time, uma kungenjalo iyambopha. Uthi lo mfo uthi ngithi kodwa Nkosi yami ngoba ngingasebenzi lana kusebenza ngingenamali, uthi ayincenga ukuthi ngiyacela imali anginayo, angazi manje intombazana ayingema ke lapha angeke ngikwazi ukukusiza ngokunye, into engitshena yona into ezokwenzeka ukuthi iyambopha ukuthi manje ubhuti uzoboshela icala ukuthi uyinukubezile ngokocala. Excuse. Hayi lo mfo ngitshela intombazana anginayo imali, ethi intombazana hayi anginandaba. Hayi lo mfo ephume ngempela ethi ngilinda lapha ngiyabuya, ephume lo mfo ehambe eyocela kubantu abazi imali Nkosi yami ukuthi phela manje kuze khokhele lo sisi kuze icala lingavulwa, ngoba manje ukuboshwa rape akuyona into enhle ngoba usukubuka njengomuntu ongekho right noma kumuntu ohlukumeza abantu besifazane. Hayi nangempela le ndoda emethi mayayiboleka imali ayihlangana imali eyagcina isihlangana kwahlangana mhlawumbe o700, cabanga ke sadiyakala 2300 more ngaphezulu. Intombazane wathi mayibuye ethi hayi mina seswami ngithole le mali ngicela ukuthi uthathe yona. Iyavela intombazane yathi angiyifuni le mali ngifuna u3000 rand. Ibe intombazane siphuma isihamba ingagezile kunjalo, wathi umfolo uthi uyayicela uyayivimba ngalendlela ukuthi iyaphuma icathulo iphethe ngezandla isikhwama nejacket yayisigaxe lapha, uthi wathi mayithethe emgwaqweni ethi uyayimisa lokho eyicela lokho iphuma ngaphi ithi epolice station yombopha. Abantu ke kufanele ngoba nazi ukuthi uma umuntu osilisa ukhombisa ukuveza ukuthi lapho uhlukumeza umuntu wesifazane public, abantu ibaphatha kabi lona. Ibe le ndoda le nabantu emgwaqweni abathi hey wendoda wavimba umuntu wesifazana kanje ebekutshena ukuthi akafuni uchaza ukuthini. Ngaleso sikhathi bese akukhuluma naye lento lo sisi beyiqhubekele ehambela wazi wahamba icala walivula. Le ndoda nangempela afika amaphoyisa ayibopha yachatshela icala le rape at the same time lo kidnapper ngoba kushuthi wamthatha wayomvalela endlini wafika wamnukubeza phakathi ngokucansi. So ukumthatha umuntu omvalele ku kidnapper ngokwamacala ngokuhlonza kwamacala at the same time wamlala bengavumelene, okusho ukuthi yini leyo i-rape. Wabekele umfo ke eseboshwa kanjalo iminyaka abagcina sebemgweba yona, babe sebemgweba iminyaka ewu25 ukuthi ehlale ngaphakathi ejele. Le ndaba babukeli ngoba nazi ukuthi izitori eziningi sesifisa ukuthi yena zakhe zivula abanye abantu futhi amehlo. Le ndaba ingikhombise enye into mina, izinto lezi ejwayelekile ukwenzeka kwezinye zezindawo, ezinye zazo ngiyibone zenzeka eindaweni zokujabulisa. Bantu bakithi bafowethu nciphisani ukubona osisi abahle. Uma uwazi ukuthi endaweni yokujabulisa hamba nento yakhe enihlangane nayo ningaphuzile, kungekho ozothi bese sekuphuzeke mawala ngagcina sengenza into engekho right. Ngoba akukhona kodwa ukuthi lapha uzovela uthi urape uhlukunyeziwe ngokucansi, kuzovela ingane lapha ekuzokwenzeka ukuthi ubabayo awumazi, ngoba wena uphuma endlini washiya isoka lakho umuntu wesifazane, noma wena uphuma endlini washiya umakoti wakho waya endaweni yokujabulisa, wafike wathola umuntu wesifazane noma wathola umuntu wesilisa lapha namithisana. Uma nimithisana kabi niphuzile utshwala, ngizoyikhuluma lento ngifuna ukuyikhuluma futhi namhlanje abantu beyizwe mhlawumbe bayazi noma bayazi kungenzeka ukuthi baphikelela ngenkani ngoba phela thina sikholwa ngokubona. So uyamthola umuntu endaweni zokuphuza nimithisana, athi ngixoxele something. Uyabona uma mina kunotshwala kunophuzo oludakwayo emzimbeni wami ngumuntu wesilisa, nawe wena sisi
unophuzo oludaka emzimbeni wakho la ngaphakathi emzimbeni womuntu ngoba kunalento ekuthiwa isperm okuyisona sona esenza ingane sisuke singenye indlela singesona esijwayelekile ngoba kusuke nophuzo oludakwayo emzimbeni wami phecelezi i-alcohol so siyamithisana la thina ngokwethu ngoba nakho siphuzele lokho siphuzele khona futhi sizwa lo njabulo yangaleso sikhathi ngoba nginesho ukuthi akuyona eyosuku ngoba masibonane ngo11 uzohambe ngakusasa ngo6 ekseni kusuke ngelona usuku kusuke ngama-hours futhi kusuke kuyinjabulo yama-hours leyo nje kuphela sisijabulisa akungitsheneke wena ukuthi usumithisa lo muntu ngalesi sperm esino alcohol phakathi ngabe unakho ukucabanga ukuthi le ngane ezophuma la ingane ezoba njani mayisikhona emhlabeni ngicabanga ukuthi akekho umuntu okeyibuza lonto le uzwa kuthiwa ingane nje ithathiwe ingane yayiswa kwaMthetho kwathiwa nayo ingane ekhuleka neyakhe ungimithisile ingane ibone ekhaya igila imkhuba iyenza izinto ezingekho right kanti akuyona ayizenzi ingane ithini ehlulwe ukuyibamba sisendaweni yokucima ukoma samithisana kanti sikhanda into engekho right yebo besikhanda umuntu ophilayo esicabanga ukuthi ngoba efanele emhlabeni ngoba fanele usuku ethandeka but ngenxa ukuthi umithiseke lapho uzothatha ingane uzoyibuyisa ke uma ungishiye endlini ngilele ingane ingakho egcineni seyihlupheka ingane uzobona sekuzokuba nokugebengu okungaka emhlabeni ubona ingane zihlupha ngapha ngapha uyibuza ingahlala emgwaqweni uyibuza ingane ukuthi le ngane ihlushiswa yini ngempela ngoba phela yonke into right ubone ukuthi ngathi ungaze uyithathe njengengane engathi ekhanda mhlawumbe ngathi iphazamisekile kanti cha ingane ayiphazamisekile indlela yethu thina siyahluleka ukuyicontrol babukeli ningizwe kahle angisho ukuthi umuntu engaphuzi lento yakhe angathanda ukuyiphuza kodwa thatha into yakho hlela phela nento yakho lofuthi ukuhamba la indawo yokucima kwamahlela nayo ngolesine ngolesihlanu nihambe la ephila nithi niqala lolu uphuzo nindawonye nivumelana ukuthi futhi maniqeda la ningenzeka nithintana ngenzeka nilale niyithole embhedeni oda ninqunu kuze naye benesithombe ngoba osisi manje khona izinto esebenzenze ngekho right uma bengenayo imali bedesperate bayakusebenzisa ukuthi wena ulale naye kuze umnikeze imali ngoba ubalekela ukuthi uzoboshwa ngoba ejela ngiyijela kulona umngane wamuntu baningi abantu ababoshwayo la emajele baboshela amacala engeke kwamhlanje mathi siyawathola esingenalo ulwazi ukuthi kuyiqiniso kangakanani ukuthi amacala bawenzile ngoba niyazi ukuthi icala lomphiko angifuni ukuqamba manje umuntu oboshwayo ngisho uma usesesitokisini bayakutshela ukuthi icala ungalivumi alivunywe icala kahle yabona nje special kulaba abathi bazigebengu ngokwenombolo bangabazisebenzi bayakutshela nje ukuthi inombolo ungayivumi amenisona ungalivumi icala liyaphikwa ngisho ulazi ngisho ubanjwe right handed ngenxa yokuthi kufanele lithethwe lize liphele ikudla imali kudla so ke abanye begcina bethi amacala bawenzanga abanye bewenzile becasha kodwa uthola bakhona baboshele futhi into engekho so ke qapheleni ukuhamba nabantu besifazane endaweni yokucima ukoma uqaphela ukuhamba uye endaweni yokuphuza ufike uthole umuntu wesifazane eningazani nibona nize nihambe nokwenza ucansi ngoba kusengenzeka kubuye into engekho right so babukeli siyabonga kakhulu nisilandele njalo somkhanya kude ngiyathemba ukuthi kulokho esikukhulumayo kukhona umuntu akakuzwayo nakafisa ukuthi ekusebenzise einsukwini ezayo siyabonga kakhulu.